Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi usana kusijoina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike video, usubscribe ku channel, phinde uciphize notification bell ukuze mangifaka ivideo uthole i-notification. Bafethu, kungakapheli nama hour amangakanani siphuma kwi-league ka 2025-2026. i-Orlando Pirates isikhiphe ijezi elisha, lingizwe kahle, isikhiphe ijezi noma ikit entsha. Enganaso isiqiniseko sokuthi ijezi mhlambe ezolisebenzisa for i-next season, but i-Orlando Pirates ikhiphe umswengo omusha. Nanti uyalibona lihle kakhulu bafethu, top. Mina ngokwami ngiyafisa ukuthi kube ukuthi ke ilona esolisebenzisa, kodwa ke ngiyakhala ngelogo, ngiyakhala ngebadge, ibadge ile lakudala, kodwa ke nalo ke linama memories elisikhumbuza kudala ngalezi zikhathi zoJomoson. Bafethu, awudrop comment kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ulibona kanjani leli jezi, ulibona lifanele Orlando Pirates ukuthi ingalisebenzisa for i-next season. Awubhale lapho kwi-comment section, ungakhohlwa ukulike ivideo, usubscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.